abantu ngizoba ngiyaba-advise mina futhi kakhulu ngiyaba-advise kodwa ke futhi enye into isikhathi esiningi phela ngidila nabantu abanye bashadile abanye bakhulile ngeke ngithathe kakhulu i-advice yomuntu wesifazane ngoba uma ngithathe yomkhwenyana noma yowesilisa akaze bangalwe akaze bangalwe so nje ngi-advise namadoda ukuthi umdedele nje umama mfuthu awukhethe umdedele nje ngoba ngeke uzulale yabo umuntu Nginovadlana kodwa-ke hayi straight abanye usho ngipha ngiliphathe umbono yabo nje ayi 3 2 1 sanibona bafethu sanamukela to another podcast igama lami nguSanele and welcome to i-podcast kaSanele ngishutha noJob bafethu ngizomuzwa nje like faka imibuzo ngingamangali senizwe umuntu obhodlayo senizwe umuntu obhodlayo ukuthi manje kwenzakalani ya ngishutha nayo uJob namhlanje nginompendulo bafethu khamba njani sikhona njani mfowethu sikreni so hayi siyabonga ukuthi kwenzekile because hayi umuntu bedlala ukubambeka kodwa-ke ngoba sekuze kwalunga siyabonga sithela nabantu abanamabhizinisi kuyalinda hayi kuyabanjwa kuyayeka bafacela uintroduce ukuthi ubani uqhamukaphi nje wenzani alright igama lami mina nguMpendulo kaMwandla ngisuka endaweni ekuthiwa iSelovo okuyilokishi elikhona la eThekwini amakhaya engisawabona kodwa-ke asemdumezulu endaweni yaseMbombolo umsebenzi engikwenzayo mfowethu ngiyi-director yecompany ebizwa ngeDoka Paints where we manufacture our own paints and we are also painting contractors so ngidayisa opende nje ngiyindoda kapende kahle kunjalo nje so manje ukhulele manaphi futhi ngena abamondla bakabani abakamondla mfethu ukhona uMpangazitha ngiyazi ukuthi uMpangazitha abaningi bakogumede kanjalo nophuzwayo khona uMpangazitha uNdubane uThemane ngithina-ke lapho so manje ukhulele ngapha eLovu or ukhulele ngapha eMbumbulu ngikhulele eLovu mfowethu ngokuzalwa ngizalelwe endaweni esekuthiwa iseNtsimbini ngizalwe ekhaya kusahlala eNtsimbini kodwa-ke ngithe ngisamncane kakhulu samuvela eLovu so nje impilo yami yonke ngingasho ukuthi ngikhule ngaze ngahlakaniphela eLovu waqeda kusiphi isikole ngaqeda eSiphingo secondary mfowethu eSiphingo secondary kusesiphingo nje then manje suphuma kanjani uPenda into ayifundela noma wathi uqeda isikole nje waphesula noma waye-university kwenzakalani lento kaPenda nafowethu into engingasho ukuthi into engathi ayibekelwe nje ukuthi ngokugcina ngiyenzile ngoba nami kangaze ngitshela ukuthi ngelinye ilanga ngokugcina ngiyithola sengenza uPenda emveni kokuqeda ku-matric ngibe sengiyofunda e-DUT mfowethu la ngangifunda khona i-operations management so ngithe sengisafunda kanjalo I think asengizoqeda ngase ngiqalile vele sengingumuntu ngangikade vele ngumuntu othandayo ukuyizamela nasekhaya kune-construction so ngangumuntu obuya abambe uyabo ngagcina sengingena sengi-attenda ntambama ngoba emini ngisebenza so lento yokuzama nokuphanta futhi into ehlezi isenhlizweni nje into engihlezi kumuntu othandayo ukuzenzela amasentshana eceleni so lento ngithola kanjani le ukuthi ngigcina sengikuleya pende ngithola khona lapha construction since
mina ngangifana ne-site manager. So ngangithunywa yonke indawo, mina oyo-order emahardware, mina wenzani. Ngayithola sengihlangana nabantu-ke abakule space. Abelungu abathile kanti ngaleyo nhlanhla futhi njengangi-student sase-DUT kuzoba khona i-office elibizwa nge-Entrepreneurship Center la engakwazi ukuthi ngithi uma sengihlanganisa ngapha nangapha kwaphuma lento eyaphuma mfowethu. Okay. So manje lapha kwa-construction ungena eziphanda noma ungena vele ngoba usunayo operations management, so kwenzakalani lapho? Ka-operations ngangisafunda vele, ngangisafunda e-DUT, so ngingena ngokuthi ngiyabamba, ngiyatohoza into yasekhaya vele. So ngangena as umuntu ozosebenza, ozotohoza, ngu-driver, ngenzani uyabo. So ngingena kanjalo-ke, so nalento vele yokuphanta-ke cha uthi yabe nje sihlangana kakhulu lapho ngoba angibanga umuntu wayevi lapho ukusebenza noma umuntu wayekade uyabo, ngangikuthanda vele ukuzenzela leyo madlana yami eceleni encane. So ngingasho nje ukuthi ukuphanta kwami kwathi ukuvuthwa lapho kancane ukuthi nami ngibe nalento ukuthi ngiyathanda ukuthi ngiyimele ngiyisebenzele. Okay, so manje lo penda upendana, upenda imoto, izindlu, uyamarela kwenzakala. Manje mfowethu sisagxile kupende wezindlu. Okay. Si-manufacture nje mfowethu upende wezindlu, siney'nhlobonhlobo ey'hlukane kaningi. We have from your roof paint, sinayi wall paint, which is sinayi plaster primer yangaphansi, sibe nopende futhi bangaphezulu. Inhlobonhlobo sengisho nje pende ofana nawo lo. Siphinde futhi si-supply no floor paint kanjalo. So kwamanje mfowethu sisagxile kuma house paints, but kuyi-goal yethu ukuthi ngelinye ilanga sigcine sesikwazi ukusupply nopende bey'moto nje, opende bemkhumbi, yonke lonto. Kuyinto eseyinhlelweni kodwa-ke konke kunesikhathi sawo. Showcase. Yeah. So manje nitholakala kephi uma uthi nje mhlawumbe ngiseBergville ngifuna ngipendele uyakwazi ukufika noma izayiso sekudeni manje? Ngiyakwazi futhi ukufika ukuthi okwamanje ngingasho ukuthi sigxile kakhulu imisebenzi yethu eminingi khona la around Durban, around KZN, right Bergville nayifola under. Sengisho lo muntu mhlawumbe obuka ongekho kwala eKZN. Okwamanje sisagxile kakhulu la kodwa akukho la singafiki khona. Yabo if kuukuthi nje umuntu uyafisa ukuthi sifike sobona umsebenzi siyatholakala ukuthi okwamanje umsebenzi ethi sala eThekwini eminingi. Kodwa angisho ukuthi ngeke ngisebenze kwenye indawo uma kukhona ithuba elivelayo. So manje upende wakhohlwe ngane nalo ngizovele ngingene nje mhlawumbe eMaxini noma kephi ngiwuthenge uma unopende obomvu nani vele ngane upende waye ufika kanjani upende wakho? Mina mfowethu into engenze nje ngaze ngabona igap kwimarket emekuziwa kulopende wethu ukuthi mina ngikwazi abantu ukuthi ngibanike equality at a reasonable cost. Okay. Yabo, cause enye into engenze ngaze nganothando vela pende into ebengiyibona la ngisuka khona ilokusho bengikhulele kulona belideveloper vele. So bengihlezi ngibona abantu bapenda yonke iminyaka amshona kunayo. Abantu njalo ngoDecember njalo ngoChristmas yabo. So mina ngikwazi ukuthi ekufundeleni kwami lento kapende ngikwazi ukuthi ngakhe equality ezokwazi ukuthi abantu balaseminyaka at a reasonable cost yabo. Lo pende lokwazi wena ukuthenga ngabo 1.8 1.9 lapha mina ngiyakwazi ukunika ngo950 yabo. So umuntu uyayibonela ke mina kodwa into enginveste kakhulu kuyona ngingasho ukuthi equality. Okay, mana upende unequality hayi ukuthi upende uyafana. Upende umbala nje. Hayi lutho bafu upende uhluke nje kakhulu mfethu equality mfethu. Ihlukahlukene nje ukwazi ukubona u20 liter nje uthi abantu bawudayisa u250. Ngeke u250 uzokulast 10 years yabo. So upende mfethu bahlukene kaningi so mina kwamanje ke ngisagxile kubona impela osheet okuma machine finish roof futhi ngiphela iroof kade right kanjalo mfowethu njoba nje ubona upende uthola ukuthi ngisho ingane ingangcolisa ngane odongeni uyasuleka upende mina ngicela kulezo zinto kakhulu ke mfowethu.
wona lona hlobo lopende ngilinikeza abantu lo. Mina bengazi ukuthi upende ihlenga ngokuthi water paint oil paint ngazuthi nje upende yafana. Wena phela vele ke into le ngeke ngithuke mfethu ngoba na wonke ama customer efona umuntu kathi ufuna oil paint kanti akashe oil paint. Yabo oil paint kahle kahle siyipendi eyindlini edongeni kahle kahle ngoba uma ngiyipenda ngilinganise ngaphakathi mase kuthiwa kuyasha iyenza kube iyawuvusa umlilo so thina ke kune quality mfethu esifike nayo noma ebikhona kodwa nathi siyenze ngeyithi indlela okuyi machine finish ekalawayo ukuthi usulu upende mongcolo ukulastela about 10 to 15 years. Okay, manginengane nje vele ingane ngeke zukhuze all the time. Yabo Ngiyayingcolisa ngiyafenga. uyafika uyawusula nje uthatha into wangwena. Hayi ukuthi kumele ngiphinde ngipende futhi. Hayi mfethu selonto ibona emveni kwa 10 years. Hayi bukahle. Jaba ngikutshela nje. Okay. Jaba ngikutshela. Manje kahle. Wena upende uyawukhana noma nawe uyathenga isitoro lesi singasazi ubuzo usidayisela la wenze njani? Ukwenza kanjani la? Ekuqaleni kwami ngaqala vele ngumuntu oyekade outsource nami since ngangikade ngakabi nemasele enough. Showcase. Yabo so ngiqale ngokuthi nami ngibe middleman ngithola isupply umuntu ozongisuppliela ngisuppliela abantu. Ngokubona kwami ukuthi iningi imali edlulayo ngokuhlanganisa nokufunda ibusiness ngagcina sengibe namandla ukuthi nami ngibe nayo iworkshop yami. So upende ngiyamanufacture from scratch. It's our own brand, siyamanufacture so straight suyise ku-end user kuyi-customer. Oh, okay. So siyawakha nje straight from scratch, it's our own brand nje kuze kufike ekugcineni. Alright, so imbala nje sesinokubona umbala ongayazi nawe nokuthi umbala onjani. So manje ngiyadlula ngibona umbala engawazi ngishuthe ngikusendele ungawazi ungenzela lo mbala lo nama ngiwazi ukuthi umbala ngishuthe ufuna umbala nje. Siyazi ukwenza. Hey lezo inkinga abesibhekana nazo mfethu. Kodwa ezikhamba isikhathi you gain experience yabo. Because into enzakalayo manje imbala mningi mfethu imbala mningi every year futhi yanda. Ngisho buka ama brochures embala uhlezi ufica imbala emisha each and every time. So abantu banayo ke lento ukuthi athi umuntu eyidlulela nje awushuthi upenda athi ngawubona ngidlula eMaritzburg yabo. Ngithanda lo mbala ngifuna wona ngqo. Siya ke sikhala match-ke mfowethu. Since sisuke sesinaso isipillion siya ke sikhala match mfowethu uzama ukuthi uzufike la ofisa khona. Ukuthi ukuze uthole kodwa the exact color ngikodi la upende code lo upende noma igama lawo ifuna lezo zinto because nathi sisebenza ngomshini sekukhiphela exactly into sokuyifona. Okay. So ngiyawukhanda upende nodayise niphinde futhi ngiyakwazi ukungipendela noma ngithola umuntu ongipendela. Kunjalo nje mfowethu siyawukhanda upende siphinde sikupendele futhi ukupenda is part of our services because njengishilo nje kuqale nothi we are also painting contractors singagcini futhi lapho siyawenza nama renovations ezindlu mfowethu. Okay. Yeah, that's also what we do kakhulu nje izinto esibhizi kakhulu ngazo lezi ses venture shekzo. Oh, okay. Yeah, so agcine ekutheni ngikunikeza upenda mufisa umapendana. Usengangithinta futhi. Lokho nje nenza ngayo. Nisebenzisa technology or vele ubheka nje ukuthi hayi ukuthi ngimingisela ubheke ngehlo lakho noma khona imishini enisebenzisayo ukuthi okay now imishini ozokumingisela nana. Okay, imali usho ukuthi mase siya lapha kuma colors. Akukhona umshini mfowethu sisebenza ngemshini. Noma imshini ihlukene ke khona automatic khona imanual. Imanual ngiye ngincamela kakhulu mekuthi umuntu upende wakhe akawazi ukuthi inegama layo unesithombe. So lo usufuna mina ngisebenzisa umqondo kulwazi lami uthi okay la ngenza kanje so sisebenza ngemshini vele throughout. Okay. Yeah. Okay. Njengamanje ngino 5 room. Ngibonile lo pende lo ungenzele is fine. Ngithi ngifuna ukupenda thatha amandla ami like njengamanje ngikwazi ukupenda 2 room. Mhlawumbe after 3 months ngithi iqedeleke manje. So uzokwazi ukuyiqedela umesha ukhala noma sizophela ngiphinde ngipende futhi yonke kabusha. Okay, lento isuke mina fanele ngikutshela iqiniso kokuqala njengomuntu okusupplielayo noma njenge-painting contract. Ngikutshela upende ukuthi as much as ngikunika akungilinganisa mhlawumbe nje ukuthi mhlawumbe ukuthi sipenda ngaphandle yabo. Kungcono phakathi. Uma upende nje noma ngabe ngishingisha imoto uqobo lwayo. Uma ngizokupendela manje ubese uthi asilinde 3 or 4 or 5 months or whatever yabo.
lo pende lo unethwa yimvula lo pende lo ushiswa ilanga umelana nezinhlobonhlobo zamaweda Yeah. so in 3 months angisho ukuthi uzobe ungasafani Okay. kodwa ungaba khona amehlo omncane Umehluko, yabo imoto ishathiwe zaka VW zonke zapendwa khona ephuma manje kopendwa nesithe ukuhamba emgaqweni uzobona lo mehluko omncane Okay. so ngingathi nje mina it's best ukuthi lokho ukwenze nje unamandla noma kube ukuthi nje moyimisela ngokupenda uvela ushaya uqede yabo yebo kabanye bake bakwenze ke mhlawumbe umthotho uphuthumisela indaba yemicimbi sibamnyama ke siyazazi so sike sithanda mekuzoba nemicimbi imingcwabo oChristmas ukuthi sithi ukushaya leza indawana Yeah. ngiye ngiba advise mina abantu ukuthi ukuze ungabi nenkinga mboza kodwa usungenza ke phela ngoba abantu ngeke uzuba ubakhombe ngesibhamu ukuthi abenze ngendlela othanda ngayo wena yeah konke So njengamanje ungasitshela ukuthi yiphi isikhathi like mhlawumbe i-moment that ungayisho ukuthi it was a turning point empilweni yakho nje usho ukuthi yabona ngesikhathi kwenzeka leya nto leya that's where my life changed nje ngacabanga ngenye indlela I moved differently owasho nje into eyenzeka kuwena nje i-moment osho ukuthi hayi yabona ila washintsha khona impilo yami nje indlela engiyona as a man as a person or as an entrepreneur and this was my turning point empilweni ngaba i-challenge noma yini isimo sakwahle nje into oyibonayo ukuthi this was a turning point empilweni yami okay engayibala mhlambe mina turning point yami la impilo engayibona khona ishintsha kakhulu was where ngakwazi ukuthi ngivule iworkshop yami mfowethu senginayo yonke equipment nje showcase kube nje into ukakade sekuyiphupho kakhulu because ngangivele sengingenile businessini nje ngisho ukuthi ngangikade nami ngi-outsourcer kodwa nje emveni kokwenza kwale yanto mfowethu ngingasho ukuthi impilo yami ayibangisabheke emuva ngibangisabheke emuva showcase ngaphusha ever since and nendlela ke izinto ezenzeka ngayo since ngangikwazi ukuthi nakwezinye indawo ngikhethwe as entrepreneur of the year in so zonke lezo zinto mfowethu zizinto ezingadluli ezingigqugquzela ngisho isimo singahambi kahle ukuthi hey kaya kwenzeka into enje futhi ungabusabheke emuva kwakusehilton yini angizwa kwakusehilton la khona uthathe award I remember it was DUT awards yeah I think Hilton or ICC Hilton right Yeah. ukuthi akwenzakalanga kanye I think I won that category 2 or 3 times at DUT and then nakwenye indawo so yeah I think lapho I think sasinawe lapho innovation out there yeah so nje lawo moment akanjalo mfethu ayakuphusha yabo kuningi okunye phela okunye kuye kwenzeke ebusinessini yabo uthola ukuthi uthuke usuthenga imoto yomsebenzi yabo lezo zinto mfethu zikwenza ubone ukuthi hey madoda khona kuyazameka yabo khona kuyazameka yeah so as a person oqhamuka emndenini who is business minded or business oriented so bayithatha kanjani into yakho ukuthi ayi yabo manje sengiyaphuma kwi-family business ngicela ukuqala kwami manje kwaba kanjani alright angiqale ngibeka nje lokho construction it's my brother's business yabo it's my brother's business so ngingasho ukuthi ekhaya vele ikhona le yantwana nakhona ukuthi abantu bayisebenza akubanga into abayiqaka kakhulu as much as mina ngangiventurisha kwinto engekho yabo so egameni lokuthi I think into eyangisiza ukuthi ekhaya bangabi nokuxwaya noma nokungabaza okuningi ingoba naye umfowethu ngasho ukuthi naye wahamba indlela ethi ayifine nami owafunda waqeda wayesekhetha kodwa ukuthi ayisefuna ukuyimela so I think ukubona ukuthi naye kwenzeka nami baba nalelo themba yeah futhi ngempela nje ngiyabonga ukuthi bangeseka mfowethu bangiseka nje throughout kwaze kwaukuthi ke kuyaphumeleleka mfowethu kuyazameka
So manje lise mhlawumbe lihleli on a particular day iziphi izinto obhizi ngazo ama-passion ama-hobbies ubhizi nganje on a particular day Oh, sure. zenza Okay. person As a person ngiphuma ebhizinisini. yeah uphuma encane ebhizinisini Mfowethu mina ngingasho ukuthi ngumuntu osebe nabantwana yabo. okay Uma abantwana nje ngingasho ukuthi amantombazana ama-2 ngawathola ngisamncane at an early stage ngingakahlanganiseki njengamanje. So ezinye zezinto lezi ezenzeka empilweni yami futhi ezangenza ukuthi ngikhohle ukuthi mhlambe ngisawumfana kusafanele ngijabule kusafanele ngenzeni ngoba at an early stage mina ngase ngicabanga ukuthi kunabantu ekufanele ngibanakekele. provide Leyo point ngibalisa ukuthi namanje kukona konke mfowethu mina nginakekela nje umndeni wami nami senginomndeni nami umndeni omncane yabo so ngomuntu nje mfowethu onakekela nje umndeni mfowethu ngumuntu ojabulisa ukubona ingane zami zi right ngumuntu ojabulisa ukubona ekhaya be right so nje yeah alukho litheni nje ngifocus nje umndeni wami umsebenzi hayi phela ukuthi ngiyirobot ngakwenza nami okunye kodwa ke ngingasho ukuthi nje mina okwamanje mfowethu ngiyinakele lezo zinto ezimbi. So bafana ngisakubuza going back to upende. Upende so upende for let's say for umuntu ofuna venture into painting painting but na can't upende wakhe. Khona mhlawumbe because uyifundela ukuklanisa upende usebenzisana ama materials minerals how does one create upende wakhe mhlawumbe yakufundela or skill entanje. Akhona ama-courses mfowethu akhona ama-courses okufundela upende ziningi indawo zihlukahlukene ziningi nendawo futhi eyiregisterelwami ukuthi ofisa ukuthi ube nebhizinisi lakho nawe lokuthi umanufacture upende ngoba sofanele khona kunama-products abuya testwa sonke lezo zinto. Noma ngingeke ngize ngispecify exactly ukuthi what products do we use but we use different types of chemicals. Kuyinto engalula nhlobo angifuni ukuqamba amanga kuyinto engalula kunama-chemical eyinqwaba kunopowder kunani siyapheka nje impela nje usukubona kuphekwa sipheka impela nje mfowethu nokuthi ukuze futhi i-product yakho ibe nje akuyona into ngathi ayi lento sengiyenze 1 month it takes some time uyabo it takes some time ukuthi into lento uzuthi ngoba as lento yenza yaqhamuka uzoqhamuka nama-complain kwezinye indawo kuyaqhamuka lezo zinto zonke ziyakwakha uyabo lezo zinto zonke ziyakwakha mfethu ziyakwakha nokuthi lento ugcina uyiphila ngisho khona inkinga eyenzakalayo usheshe nje ngisho ukuyibona ukuthi okay la kusho ukuthi kube khona ngisho ungasekho because phela kithi nje sikhule ebhizinisini siqasha abantu masiqasha abantu ibona bazokwakhela upende lapha kanjalo konje uzohlezi ukhona wena abantu bazoba namaphutha ke futhi so kuningi nje kudinga isikhathi kodwa ke kona kuyenzeka mfowethu akulula kodwa kuyenzeka. So upende expire upende and expire asusebenzisa upende mfowethu ushiyana ngama-quality upende ushiyana ngama-quality upende oyi-quality engayinhle kahle uzo-expire vele mekuthi uhlalile upende futhi uyakwazi ukuya nokuthi la ubeke khona uhleli kanjani upende amabhakede angikulinganisele nje ibhakede uzolibeka phansi mba lingasheshe li-expire kunebhakede elihleli phezu kweplango noma lihleli phezu kwento ethile njengosemende njengosemende vele phela ayangena nawo no-powder bafana nawe lawo laphana yabo so thina angiqondile ukuthi ngidayise kakhulu elami i-brand but lethu kazi sibe ney'nkinga zokuthi mhlawumbe kuthiwa awusuvele wabola mhlawumbe kubuye i-complain enjalo kodwa ngiyazi ukuthi njengoba kungenzeki leyo ngoba khona izinto ey'thile ney'thile esiyi-10 years esiwushoyo noma usedongeni noma ukuphi uyabo nakhona-ke bhakede nje ngisho ukuthi kuyana ngendlela mfowethu osuke uhleli ngayo upende uyalibolisa-ke uyabona ngisho ukushisa futhi ukushisa okuningi
yabo nako kuyabanga futhi ungaphela into nje ngisho ukuthi into ephekwayo nako kuyabanga ukuthi igcine ivuthwa kuze kweqe yabo ebese ke ugcina u-expire. So manje bese niyangibendela manje ngoku-17 May Yeah. kuze isikhathi singanani ukuthi ngikwazi ukuhlala endlini yami because upende isikhathi esiningi sokuthi uyanuka into kanjalo. Yabona nje mina mfowethu nje ngithi kuwena nje ngiye ngathi ezinye izinto zengithathe isikhathi ukuze ngimasterishe bengibheka zonke lezo zinto yabo bengizama ngayo yonke indlela ukulokhu njani ukususa izinto ezingabuyisa ama complaint so nawo kupende wethu indlela esesiwenze ngawo ngingakupendela manje namhlanje uphinde ulale khona la ngaphandle ukuhlushwa iphunga lapende. Yeah, njengisho ukuthi it doesn't take more than 4 hours. Oh yeah. Yabo ukuthi iphunga lapende and upende wethu even the type of products esiwasebenzisile iphunga lakhona aliqini ukuthi khona upende ukuthi ungena ubuphathwa ikhanda yabo uthothi uzuthi la ingathi kusanda kupenda yabo uthothi mesho umuntu athi kupendwe last week so thina ngokuresearcha kwami nokuzama kwami izinto ezingafani ngikwazile ukuthi ngigcine le products mangiyenza zonke lezo zinto avedeke kodwa ke quality beke ihlali be 100 yeah so sithi kubuya kancane as a person so empilweni yakho iyiphi into ngathi ukuthi yazi into yangi-challenge but wagcina usukwazela ukuyinqoba kodwa nje yathi mayifika kuwena washo wathi yana manje njengamanje I'm being challenged wangempela to sit back ngicabanga but wagcina usuyinqobile. Uthi yabo usebenza njengathi nje into eziningi igcina impilo yakhe eningi isigxile emsebenzini. Hayi noma nje Kodwa into engingayisho mfowethu ngingakuthi enye ama challenges esibhekana nayo mfowethu ukuthi singabantu thina umuzama awuthi uzama ube ukubheka impilo yakho. Yeah. Uthi mfowethu ngishathwa khona lokho sukwenza uqala uthi ubuka nasemumva. So ngingasho ukuthi ezinye zezinto ezisichallengeayo ukuthi ekukhuleni kwethu mfowethu siyabheka kakhulu nasemumva ukuthi fanele ngilungise lapha fanele ngenze ukuthi nje uyazazi ke kuba kusuke kube nomfana uyoba uyabona kube nomuntu omnyama mfowethu ukuthi ziningi kangakanani izinto eziqhamuka nalonto. Yabo so maningi ama challenges obhekana nawo ngoba enye into futhi ngiye ngisho ukuthi esingatshelwa yona mhlawumbe ngoba phela ke thina esikhathi esiningi le emnyama ibhizinisi ungena sakuphanda ugcina yabo maningi nama challenges futhi obhekana nawo mfowethu maningi ama challenges obhekana nawo ziningi izinto nje kumanage ukuthi okay lo umsebenzi le mali yomsebenzi lokho ukuthi angiqondile ukuphuma kakhulu iquestion yakho yabo kodwa nje ezinye zama challenges esibhekana nawo angisho angeke ngithi ngidlulile kuona kodwa ezinye zezinto ukuthi kuwe kakhona isikhathi engishayile into ngaze ngayibuza ukuthi ngabe ngenza into right nje ngangenza profit manje kwenzakalani yabo ngabe indleko zami iningi kodwa ngizokwenza nje maphela idingo lezi ezibalekile yabo so ngingasho mfethu ukuthi iloko nje engakukhumbula kwamanje. Okay so manje nangu uMr Doka Paint omncane ufuna ukwenza lento yenza ungathini ke? Ingathi kuyenzeka mfethu. Ngingathi kuyenzeka kudinga kodwa ukuthi ezinye izinto ungayifaka kakhulu ekhanda. Zidinga uvume ukuthi uzohluka wona kunabanye abafana bangakini. Zidinga ube discipline ngalendlela uzame. Yabo mesikhula sabafana sithanda izinto ezithile. Futhi kuvebe ngathi kusiko ngishelo kushini ukuthi hey fanele ngibonakala ngisho ngiqhamuka yabo fanele ngenze ukuthi yabo yonke nje lento leyo yabo kanti kusuke kunesikhathi sako kunye. So kusuke kunesikhathi sako mfowethu ngingathi nje mina ukuavoida nje futhi into eziningi lento oyiqalayo uyithathe njengengane yabo uyithatha njengengane yakho uyinakele njengengane yakho uyilwele njengengane yakho yabo uyitshele nje ukuthi uzothi ukuphilela yona wena ukuyijabulisa nani kubalekile vele kodwa kuyofika mase kufanele kufike
yabo ukufocusa nje kulento uyinikele 100%. Showcase. Yeah. Ngiyayithanda ke lo isho ukuthi into uma uyiqala uyinakekele uyitreat njengengane yakho uyinakekele ubeke ekuqaleni. Yeah, injalo futhi. So my brother, in terms of I'm a paint finish. Paint finish has that matte or saint or high gloss trim. Sure. I think I call it my efforts. But which one would you say we shop yako or we company yako is the most selling, or which one first is the best amongst Ranges out. That's most preferred. Which one's best? Okay, ngingasho mfethu ukuthi engingayibeka as best ekuyona ehamba kakhulu phela because vele sorry abantu ngizoba advisor nami is the mid sheen finish, because mid sheen mfethu yile bengichaza ukuthi iphakathi ngeke ngithi matte because matte is something else. Matte ayisuleki kodwa ile futhi bephakathi nokuba engathi ufuna ukusuleka ufuna ube glossanyana. So mid sheen finish mfethu uthola upende ozosuleka kodwa ungawona oil paint, because abanye abantu baqhumela oil paint kanti ayikho right. Kanti ayikho right. So ngingasho ukuthi ilo thina sobiza nge mid sheen finish mfethu sobiza nge wall cut or ngathi wall cut, but ke uma usuhlukanisa ngo matte nobani yona I mid sheen finish. Yeah. So iwona engathi uhamba kakhulu mfowethu. Okay. Yeah, futhi engasho ukuthi ngiyawu recommenda nje kakhulu kubantu. So manje let's say client yasho ukuthi ufuna umbala nani, do you advise ukuthi ngiyakuzwa but I think lo mbala lo work best naleyo noma overall okay sapenda? Hayi mfethu mina abantu ngiye ngibatshele ngiye ngiba advise mina mfethu kakhulu abantu. Isikhathi esiningi umuntu uyafika umuntu athi mina ngifuna lo purple ukuthi yabo yabo ngimtshele mina iqiniso uthi okay sharp uma kuukuthi uthanda wona kunankinga, kodwa mhlambe mengithi ngayibuka indlu yakho mekuthi mhlambe ngiyibonile indlu yakhe kukhona imbalo yokuthi nokuthi mhlambe la ngala kodwa ke nayi isimanje manje yabo, because phela lento yopendo namfuthi ihamba nanesikhathi kunembalo emisha manje yabo. Kuno pitch ababedlise kudala sesifaka abanye opitch manje yabo, kuno okay ugrey ngasho uthi umbalo wamanje nakhona ugrey no grey uzobafica yonke indawo, kodwa kuno grey sokunika bona thina manje uzofika abantu bakubuza ukuthi hayibo no uthathe iphike manje lo yabo. So abantu ngizoba ngiyaba advisor mina mfowethu kakhulu, ngiyaba advisor kodwa ke futhi enye into isikhathi esiningi phela ngidila nabantu abanye bashadile abanye bakhulile, ngeke ngithathe kakhulu advice yomuntu wesifazane ngoba uma ngithathe yamkhwenyana noma yewesilisa akaze bangali akaze bangali. So nje ngeke advise namadoda ukuthi umdedele nje umama mfowethu awukhethe, umdedele nje ngoba ngeke uzulale yabo. Umuntu wesifazane uyathanda ukuthi nje noma uyayibona i-right kodwa ekugcineni athi hayi mina kodwa bengithanda lo, so ukhokhile yona ususedongeni. Mina phela ngibonisana kakhulu naye umama yabona, ngiluma ngibephethe kodwa ngibonisana naye umama uthi hayi mama ubona kanjani la yabo, kodwa ngihambe kakhulu ngakuyena ngoba ngiyazi ukuthi inkulumo ngeke ingabuyi. Yeah. So nisikhathi singanani manje udila nendaba yapenda? Because uke asebenza ku-construction upende sinesikhathi singanani manje? Upende mfethu uma ngingakala isikhathi nje esengibe ngingasho ukuthi manje nginawo 8 years ngisebenza ngopende kodwa mhlawumbe u2 years kulo 8 years ngingasho ukuthi le period labe ngisa outsource khona. Okay. Nami ngisafunda lokho efanele ngikufunda. So labe sekuyi product sekuyampela sengiyithemba sengiyibambile. Ngasho ukuthi ngikhona ko 5 to 6 years. Ngikhiqiza nje eyami product. Okay, she. So manje why Docker paint? Chaza ukuthini uDocker? Kwenzakalani? uDocker wona mfethu usuka egameni elithi Dockers.
iDockers igama lama wangishiya emhlabeni Okay. ngo 2008 September 28. So igama ke lakhe lesingisi esilungu layithi kakuDockers. So I played around it ngasusu S ngawufaka ngale ngashiya uDock. Ngisho ubona ilogo yethu yabona ukuthi Yeah. iyawuhlanganisa yabo. Okay. So ke wabuza nangezinto ezike zenzeka ezinye zezinto ke lezo mfowethu. Yes. Mina ukulahlekelwa uma mfowethu ngisemncane angazi kanjani kodwa umqondo wami kawushintsha mfowethu ngoba angikhumbule emveni kwaleyo nto ngiyingane ecelayo ngiyingane etetemayo noma phela yabo nje ngase ngumuntu nje ngathi mina ngihlakanipha ngase ngivele sengifuna ukuyimela sengivele yonke into ngisho into engiyifunayo ngiyifane ngiyizamela ngibona ngizokwenza kanjani so ezinye zezinto mfowethu nazo lezo ezabanje Shape nje. yeah kakhulu so uDockers mfowethu usuka lapho Okay. So uDocker Prince uchange kanjani igame awupende ngithema kufika nina nashita kanjani izinto? Yabona njengalezi zinto kade ngiyibala mfowethu mhlawumbe omunye umuntu oseceleni angakunaka ke but iclient lami yabo lingazi ukuthi yazi lo pende lo madoda sesikwazi ukusave kangaka ngequality ukuthi kanjalo nokuthi ke ngingasho ukuthi abantu ngibenzele kwalula kakhulu ngisho amalokishini because ikhona la engathi target market yami igxile kakhulu khona since nami ngisuka from the township and ke yeah so kulula nje manje mfowethu nokuthi enye into abantu ababuye bayikhonze ngathi ukuthi akuphoqi ukuthi uzofike nopendo seke wawubona noma akuphoqi ukuthi uyabo so uyakwazi nje ukuza nento naye emqondweni Oh yeah. sisuse lapho ngikufakele yona bese yabo ngisho ngathi khona ingubo ngisho ngathi khona ingubo engiyibonile kanje lo mbala ngothanile ngibona ngathi ungamuhle edongeni mhlawumbe nasithombe nje sengubo yabo so ngiyakwazi mina ukuthi ngisebenzise wami umqondo yeah ngikwenze lo nto sokuyifuna so ngasho ukuthi upende wethu unique in that way nokuthi nokwazi ukuthi ucomplain direct kuthina unlike yabo ngifuna ukumention ama brands yabo yeah so yakwazi thina ukuthi uze nje ngiqothe mina ngithanda into enje kodwa ngathi ngangaba mnyama kakhulu ngathi ngangaba grey kakhulu ngikwenzele nje uzucudiseke wena yeah so upende wakho uyatholakala ku my retail store noma okwamanje still direct to wena so supply le okwamanje mfowethu asikawufaki asikawufaki kuma retail stores sike sakwenza kancane sabuye sama reason being sine goal mhlawumbe sengishare information eyontshontshwa abantu kodwa kahle sine goal fethu ukuthi sibe nama satellite shops sibe nama satellite shops nje bade ngisho ukuthi target yami yokuqala wona ama townships nawo amakhaya kancane yabo yeah nginaleyo goal so ngisana ukuthi ngiyafisa ukuthi abantu into bayithathiye straight kubona yabo okunye ke futhi ke angifuni nokufaka noma kuphi futhi yabo nginako ukufuna ukuyiprotecta le brand yami kancane angifuni ukufaka noma ngifuna ukuthi uma kuthiwa ngufaka nemaselisi enough ukuthi uma kuthiwa supply yonke iSouth Africa supply yonke KZN kasho abacimi yabo because kuba njalo phela vele mengingasayina ideal with elinganisa builders or yabo bazohlezi befuna ukuthi ilokhu ibranch nebranch yawo fanele ihlezi nestock esukuthi so namfanele lonto ngithi mase ngena kuyona ukuthi nemaselisi yavo nemaselisi yavo yabo angisakwazi manje abantu sebeyizwile lento le phela hayo wethu idrug awuphume waqala nje usebenzisa awubusaka kwenye indawo ngiyabheja nje straight ngeke uye kwenye indawo so ibaluleke kanjani networking kule business wenzayo ukuthi wazane nabantu mfowethu ngingasho ukuthi ibalekile kakhulu mfowethu ibalekile kakhulu ngoba ekugcineni mina i-product vele ngidayisayo idinga abantu so ukuhlangana nje nabantu uxoxa lapho kanjalo uthola ukuthi nizokhuluma
ukancane ngiphuma endaweni engingalitholile iclient uyabo Okay. noma ngingamtholile umuntu ozongikhulumela nomuntu othile yabo yebo kodwa mina mfowethu ke ngingalikhuluma iqiniso ngami ngqo mina mpendulo ukuthi ngibuye ngamuhle kakhulu kodwa lapha e-advertising mina uqobo lwami yabo because kumuntu uthola ngisho ukuposta ngikujwayele so fanele ize ngisize omunye umuntu ezinye zezinto lezo nami engisase inhlelweni zokuthi ngiyilungise ngami noma yabo cause angimuhle kahle hle ngithanda ukuthi i-product yami ngasho nje ukuthi kuzobe manje isebenza iyayikhulumela word of mouth ukurecommend abanye abantu kanjalo ngoba angingasho lapho ukuthi fanele ngilikhulume phela iqiniso ukuthi angikho nama 100 angimuhle kahle lapha na ko marketing angijwayele mina ngicile nje esipanini ukuthi isikhathi esiningi vele ngispende ngi-investa nje kule product uthi be 100 should be uqashe marketing student vele marketing student vele uhlelo olunjalo mfowethu uhlelo olunjalo ngoba ku play department ye products ko manufacturing bakhona abantu so i-plan vele engiphezukwayo nje nabanye abafowethu esebenzisana nayo leyo ukuthi sithatha ama students lawa because sinawo ngisho abantu willing ukuthi balethe ingane ezifunda kubona kuthini sesinabo vele abantu willing to do that so that's also a part of our plans engiphezukwayo manje utholakala lapho ngifuna upende nani sitholakala khona nje mfowethu engcingweni kasi usithola khona ku WhatsApp uyasifonela na social media sikhona ku Facebook Instagram noma ke nje ngayichaza indaba yami ukuthi enye into nayo into ekenzeka angisho ukuthi ayibe ihawu kodwa mina most of my clients akhona Instagram yabo kodwa kancane uthi abanye bangakwa ngibheka khona so lento vele ya social media yangena manje kubantu abadala yabo bayaqala manje abantu abadala bayajwayela bayabo ku Facebook kanjalo kodwa iyona into mhlawumbe engasho ukuthi ibuye yangidontisa inyanga ngoba vele ama clients ami u80% wabo abantu abakhulile yabo abantu abakhulile umuntu umefuna upende kancane ukuthi angathathi ngibheke la ku Instagram uzoye hardware mhlawumbe noma uzobuza umuntu othile noma uzobona uzodlula umuzi upendo yabo so ezinye zezinto ezibuye zathi ukungidontisa kancane inyawo kodwa angisho ukuthi ngiyakuncoma lokho ngami angisho ukuthi ngiyakuncoma ushereleke mhlawumbe i-business number noma kephi so that if ngiyenzeka umuntu omdala ayibuka le video le because so display vele nespan sakho uma ukuthi uyabona uyayithanda lento ayibonayo uzokuthola kephi mfowethu inamba sitholakala kuyona ku WhatsApp nama calls u081 765 5371 081 7655371 leyo number khona ku WhatsApp leyo number khona uyakwazi ukuthi usithola nama calls siphinde sibe khona futhi ku Facebook it's Docker Paints fana Docker sususa nje s uDocker Paints and then nakhona futhi ku Instagram ufike usesha wona futhi I think it's Docker _paints1 process uzoyiveza because umuntu is actually running the page umngani wami othile is actually running i-social media wami so so sitholakala lapho nje mfowethu okwamanje siyabonga for isikhathi sakho manje sizoya ku social media streets because this is a podcast sure shama topic of 5 nje ngizokhomenta kubona ukuthi ucabanga ngawo alright le game le bese sayifa okay guys then la ku Twitter Zuma otrendayo singangeni politics politics nje sekuzovodwa phela manje Orlando Stadium asispoken Iona umkhonto ayeyilwele umkhonto mathatha
sibona ihenisi trend. Isendosa futhi ihenisi. Ilokhu into etrendayo iRolex. So le company Rolex iyahamba yenza le office la eSouth Africa. It was trading for last 76 years. Yo. So as a Rolex, what do you know about Rolex? Rolex, yeah, ngiyawazi phela amawashi lawo. Akubantu nalawa ma-Bentley mengaphosisi. Yeah. Also, Air Force One, Nike is also stopping the production of Air Force One because baningi abantu abagqoka ama-Air Force One abasathengwa ku-Nike asaziwathola. Sekuthenga kakhulu lawo WhatsApp. So allegedly kuthiwa uNike is stopping the production ama-Air Force One cabanga. Eish. So if this thing is happening, I think it does not mean in Lokonja. It means the economy is high because now Rolex yavala, now no efforts. I think it's not afford the listen to this. What abaningi abantu abayifana. It's a free market. Which is sad, which is sad because umuntu uyabheka ngane yakwethu indlela amathuba omsebenzi angekho ngayo. Showcase. Yabo mfethu ukuhamba kweinkampani. Kuningi kodwa noma ngeke ngithi information yami 100% kodwa ngike ngizwe ngisho ko Toyota ngisho betelekile babe basatshiswa ukuthi sovele sambe yabona nje sikwenye nje icountry mfethu yabona silengeleweni mfethu silengeleweni iloko ngeke ngithi mina isifiso sami ukuthi indle emnyama ivule kamehlo manje from nje ingane isuke ema high school to ama varsity ukuthi noma ngabe uyafisa ukuthi uyosebenza kodwa kube khona nje noma into eyodwa ongayenza ukuyizamela ngoba sesiphile emhlabeni onzima kakhulu manje sesiphile nje emhlabeni onzima kakhulu mfowethu abantu abayeke nokuyitshela nokulindela ukuthi fanele ngize ngenze into ethile yabo. Mfowethu ngishathi ukuthi nje wena ucabanga ukuyiqalela amagwinya it's good business ufuna ukuyishisela inyama it's good business yabo ufuna ukugunda abantu amakhanda ufuna ukwenzani qala something ngoba awazi ukuthi uLegends Baba na wasukaphi mhlambe sengiyawethatha asazi ukuthi waqala kanjani so ngiye ngifisa nje mina mfowethu yabo mengidlula ngisho emalokishini mfowethu ngibona abafana relaxel badlulisa kusenze intambama ngiye ngiphatheke kabi mina mfowethu ukuthi awu wendoda ungeke ngempela uyowasha imoto yabo nje ube busy nje mfowethu ngoba mesizophika nalento yemsebenzi manje sizodlala indlala ngane yawethu sizodlala nje indlala into etrendayo itumele ngikhona so uyatrenda ngathi Kaizer Chiefs is on honoration for 25 years savings yakhe so what can you comment on that? Khona ngamazi ngiyamazi khona kaku number 1 goalkeeper eSouth Africa khona mfethu wadlala khona mfethu usebenzile uyadeserve kakhulu khona uyadeserve kungithusa ukuthi ngathi usadlala kampa usadlala kodwa I think ngoba kuzoba uJune manje ngithi ayaphela ama contract abadlali so I think ngoba honoration I think sekuyona indlela kumdede kodwa into futhi ngiyibuke ebuhlungu kuthi ngathi bayakwenza kwi-rugby angeke information yami ngazi ukuthi iqinisa kanani yazi mfethu ama-soccer players angisiyo umuntu mhlawumbe engathi kakhulu ku-sport nolwazi oluningi kodwa lento ukuthi asisizwa yabo lo muntu vele isikhathi esiningi mhlawumbe ibhola liqale na10 na15 yabo akanayo vele into mhlawumbe ngaleyo ndlela ubefocus kulento yonke leminyaka lento ukuthi thina umuntu ufana azafele khona noma ngeke uthi ufela khona yabo thina yini bengabasizi ngempela abadlali ngempela ukuthi masenze imali engaka investise ukuthi yabo ngiye ngizwe kuthiwa kwi-rugby ngathi ezinye into ziba impoqo uyafana ushade ufana ukuthi ube disciplined yabo thina bethu abadlali la umuntu ugcine umpetha nje yabona ugcine egqoka okotini ababizayo wenzani ugcine zizwe okudlula
yabo abanga thina into ebesikhuluma ngayo besikhuluma nayo ngayo ukuthi say abadlali imali yabo bayithola yonke unlike abasebenzi ukuthi khona imali ozobanjelwa yona yebo le nto le retirement uveluniyo yonke nje ayibona nje le nto bethi ayibona ubuhlakani le nto ukuthi right ayibona ubuhlakani abangayenza ukuthi lese umdlali bayamsign bazosho ukuthi uzohola 500,000 per month because those are the amount abasebenzisayo yabo okay now ngibedlule simsayinile uzohola 400,000 a month but okwamanje soku-300 le enye uzoyithola after usucompletile lama course lawo yebo le nto le Fred sikusize even ungayenza noma athi uyenza kwi-language yakho exactly abanye abadla ukuthi abaphiwe kwisiZulu English yeah esikoleni babengabahle seni ukuthi bebe nolwazi lokuthi how do you invest sanana nemali then bese uli-unlocka nje leyo mali and phela futhi imali yabona ubona thina kuba nzima kuthini ngoba suka from scratch singenamali yabo lento eshoyo kubona angicabanga ukuthi ngazi benzima kangaka ngoba if ikhona into yokuthenga akekho umuntu ongahlule kumqasha yabo ungaqasha umuntu uzovula into ethile akutshela na into ehambayo njengamanje uqasha umuntu ozogranela into ethile umuntu ozoyaba so nje wena mhlawumbe eqamba kufika ko-35 kufika kobani leyo minyaka leyo 40 mhlawumbe ubona sizokukhahlela kunjani vele usune nama-income streams amaningi ahlukahlukene yabo nje izosiza futhi ukuthi-create ama-employment futhi mhlawumbe kube exactly mhlawumbe kube futhi impoqwana ukuthi ube nezifundo uma ukuthi wena uthanda kakhulu-ke lezi zaka-sport mhlawumbe kube impoqo ukuthi masu mhlawumbe kuminyaka ethile fanele ufunde lento ethile ukuze ukwazi ukuba ucoach yabo nje lezo zinto zibe nje impoqo mfethu ukhonjisa ukuthi we care about you ngisho emve kwale career noma emveni kokudlala yabo ngoba manje thina umuntu nje bandla utheke kuve kube isono kanjani kuvele kube isono kanjani mfethu yabo nje mfethu kube isono mfethu yabo le nto izokwenza ngisho iy'ntwana ey'ncane ey'lokhunjani zigcina manje nazo inalo ukuthi leli ibhola leli shuthi mase usudlale waqeda shuthi usala nje kuphele ngecareer yakho yabo so nje mfethu le nto fanele bayifakele iy'buko ngempela another trending topic lana home affairs kuthiwani home affairs ama-officials ase-home affairs bathatha izinto zabo because they are investigator bathatha ama-belongings ama-assets angithi No, SIU. Allegedly, employees are accused for fraudulent issuing of documents to illegal foreigners. Yes. So, bafita document, computer, and all that stuff. So, SIU is opening an investigations for Home Affairs. I think khona lapho izinto lese mhlawumbe corrupt noma ushaya imali they will check ama-assets akho ukuthi okay wena une-Ferrari wena then they take that Ferrari so that bezokwazi ukuthi ukurekhupha leyo mali I think SIU ingena lapho mo-20 nje 100 million bazobona ama-assets akho bazobona wonke ama-assets it's okay nina nokuthi eish then they recover all those things. What about So ama-home affairs officials before ungena I think lo baba lo Dr. Aaron Motsoaledi he's doing a great job hayi lo amshida mfethu yabona mfethu angiqondile ukuthini futhi angipromote ukuthi into embi kodwa yabo le ndlela esayo mfethu eza ngayo mina nginako ukuyincoma mfethu ngoba bona umthetho wale South Africa mfethu amaphoyisa ngathi iwona asabathina manje yabo amaphoyisa ngathi iwona nje asedeleleke kakhulu yabo adeleleke kakhulu manje abantu bayatanasa nje la abasuka ngaphandle abala kuyatanaswa nje la uphethe iphepha uphetheni kuyayitanaselwa nje yabo so nje kona lo shuna beza ngawo mina nginako ukuncoma mfethu ngoba yabo manje akusaphephile ngisho yazi ngisho uyirana le business lakho leli nje awusazi ungaphephile nje yabo ukuze ungaphephile ngoba yabo siphila nje emhlabeni ongasemohle because if uzekhaya
bese mhlawumbe iSouth Africa ngiyenze njengomuzi if ungangena esangweni there are less chances ukuthi uzofika wenza into right like high Mfowethu indaba ungamemeza esangweni sikuvulele Ngena. sikhona ngeke uzothi uyolobola eQueen ubonakala usendlini akubona leso sendlini hayi uzeke sihle hayi ngeke ngicela shube sihle sesikubona ususembrand ngabona ayenzi lonto sense ngoba ngempela nje obusho nje ngempela uma ungathi hayi buze ngesimo ngesihle kodwa ngiqhamuke la usula idaningi awu nokhanga hayi khona nje mfethu ukuthi nje umthetho walana ke asithemba ukuthi abantu bazovota kahle bavotela abantu ababafunayo because angithi abantu bekwenza ama manifest niyazi ukuthi obani bafunayo niyazi ukuthi obani kumele bavotele and wonke umuntu kumele avote so that ungathi mase bevoteliwe abantu bese uyacomplain egcineni wena make sure ukuthi uba ne voice ubani ongenayo yabo ungafuna abantu bekuvotele lento bese uyacomplain futhi egcineni yabo so encourage ukuthi abantu bevote then ngicela singene kwi-game manje yabo omunye umuntu otrendayo uMacingwane ungizwe umfaka wamculo wenzeni manje angithi yakhumbula uhamba edwa ke kutrendeni ngizwe a few months back kwakune event ye-EFF so Moses Mabhida then yena kwakune manifesto then yena to sabotage the thing wenza event yakhe ngiyakhumbula so he's doing the same thing with MK ke manje so MK ine event nayo sene event manje so abantu bamshayela lokho ukuthi hayi ndoda lento le kade uyenza lento le uyenzelani because qede kuthiwa uJacob Zuma ade tsukuzuma manje bemprotecta ngako Zuma uyini lo isho ngiyaqala ukizwa la uluzi support yamabhinqa ne sengithule khunjani ungizwe indlela bemsupport ngayo and mina ngifuna ukuqamba amangabethu it's a podcast ngizosho mina mfethu benginokuyitshela ukuthi usenqena ukulisha ukuthi uMK bese ngithi usenqena nje ukusho ukuthi cause ubukubona indlela bekutha ngayo abuya gqoke lapho ama flash bakhe yabona nani nje yonke lonto le so manje against MK futhi hayi ukiza akanto ngayithemba ukwazelwe ke manje na bazo bavela bamnika imali thiwa sokanyiswa imali khona hayi ngeke because of sense from the first election to the second can you imagine ulido umuntu ongizwe ingakho amabhinqa nation athi no they've lost hope because nathi naye kwayena hayi ngempela akasazazi kanti ungizwa bese yabo indlela bekade ne fan base ngayo ukube nje mfethu lento ukuthi mhlawumbe lento ufuna ukuyimela kuyona yonke into lento kube uyihlakaniphelile engabe imbeke kude kabe I think ungizwe into azamukenza ukuthi alike trend yabo le trend every week every after 2 weeks but akalinde ukuthi utrenda ngani that's the thing exactly ukuthi yazi uyivalela ngisho into eyiserious ngokufuna ukutrenda baba nje i-brand right angiyenzi nhle yangihlula ke bengayazi la naye ungizwe uhlezi nje shayflop nithi sengikhohliwe ngalokho asenigcwaleni athi bomb leni hayi ubukahle wena athi bomb hayi then sesidlala igame mfethu igame yethi one must go then uyachoose ukuthi okay njengoba nje i-podcast izinto hayi ukuthi umuntu umothe usuyam-attack no just a preference igame esidlalayo nothing personal njengokuthi nje iPhone or Samsung mangithi ngithandele iPhone awusho ukuthi ngiyabanyanya abantu beSamsung or just a preference kuhle ngoba ngiyakumenshina la yes noma iqala nje podcast phake disclaimer futhi yabo that's great mokuthi ngiyakushela nje intombi ungathi wena wathi uyithanda iSamsung hayi yeah so sure so fana abantu abadumile ama celebrities ukuthi uyabazi yini or hamba kanjani yabo between uMike Tyson
no Floyd Mayweather. One must go. Yeah. Who goes to States? Why? I think mina ngathi Mike Tyson. Ngathi Floyd Mayweather uyena ngathi must go. Yeah. Noma ngingayena phela ifene ngakwe boxing kodwa ke boxing kodwa I think Floyd too much. Yeah. Reflex kakhulu. Ngibona imali unayo man. Ay too much so ngingathi nje Mike Tyson wena ngimkhetha. Okay. Kuthi nomidlalo nomidlamini. So mama mobuka it's a game. Mihlali minidlamini. Mini must go. Mini must go. Kalmila. No Kuzani no Big Zulu. Kuzani must go. Selling up. Exciting cover zone. Then Java indlala efana nomthandeni. Umthandeni must go. Umthandeni must go. Akubona ukhaleni Paris. Paris was a very good track. Paris ayishayo kakhulu. Ayishayiwe nje ngiyayikhalela futhi ngisayikhalela namanje ukuthi abenzi wangu ukulungisa. Ngisayilaka ukusola ukuthi isandla sikatira. Isandla sesithathu ngiyasola. Kodwa nje hayi. Sizokhuluma kancane indaba yosekhosini. Ukuthi yabona lento le ukuthi abalandeli bomaskandi nami umaskandi ngawuthanda ngawulandela. But abalandeli bamaskandi bangamabhulisi akhethe exactly because once ufika ingoma yamaskandi noma kuthi uyabhora bazoyilwela yabo bazoyilwela and win yabo and lento izogcina yenze kwaleya nto leyo kuvota leyo kuhlukanisa onyawo igcina ingasenayo leya nto mina personally yabo izogcina ingasenayo manje uyazi ingoma ezokhetha ingoma elweliwe akuyona ingoma ediservayo yabo nje oParis kakuyingoma engayenga ngishingane encane afaniniwe sofaniniwe yabo manje bona ekhetha ingoma ngithi kudala bakhala bathi hayi akuvote sivotele thina okay sabanekile ke thu bafethu siyazi ukuthi umculo uyamthanda but akwazi ukuthi uwinisa umuntu noma umbone ukuthi hathi awu noma ubone le ngoma ukuthi ishaya encane ngempela hayi ngeke mfethu so manje into esebekhalisayo angithi kwabona bahlukene personally mina ngithandela uKhuzani but uKhuzani ungena ingoma entsombi kuno Paris ngithandile but because uKhuzani unemaselo onabalandeli abaningi kunegcokama then base bamshaya ke then sekuyibona futhi abalandeli yabo because nganga noma uKhuzani wayengekho kodwa ngangazi ukuthi wathi balumilithi maskandi khuleka ayidedela umoya ya nje ungayisanganisi ka ungahlanyisi ungavotela phela lo muntu omthanda ukuthi angene ku top 5 kodwa nje eyothathwa amabhinqa kona nambandla angifuna ukuqama anginanhla kusho nje anginanhla singenzani anginankinga naKhuzani mfowethu futhi I'm a fan yabo kodwa nje ile nto enzeke kulonyaka isiphuma ethe kumbangela kancane isicaco kodwa otherwise vele ungathi angikhetha phakathi wakhe nomthandeni hayi mfethu ngahamba nami lokho naye umthandeni nazo lezo ingomana kodwa ukuthi vele mina mengizwa kumaskandi namaskandi ukukhonza kakhulu ngithanda ama-artist othola ukuthi abanye abantu waphasekaziwa le blue ne red mina ngikholelwa kosaliwa yabo ngikholelwa kosaliwa mina mfethu ngikholelwa kolimit nala yabo ngikholelwa komzukulu yabo abantu abangageja igejikele sayingaka ondoni uyabona kuyaphekwa ke lapha akushaywe eceleni yabo akayi ukuthi kuzoba ingoma ezotrenda so music yabo hayi ukuthi ngithi abanye banjani kodwa nje mfethu ayi mina ngithi nje laba abantu umubalalele awudluli ngisho itrack ku-album yabo so yeah ukanjalo uCalvin Momo noOscar Mbo
Ayi mfethu ngingakhetha uKelvin Momo. Mana ke umuntu ayetho wahleka nje. No. Mbona Oscar Mbo. No. Kanjani? Hazi lo muntu lo shayisa ingane ba. Oscar Mbolo uthanda amantombazane. Ushaya ingoma uKelvin makakhulu nje. Uyaposta uDrake angithi. Oh yeah. Uthanda uDrake. Njengoba ngiyazazi ingoma zakhe. Ayishaya ke namba. Isithombe sakhe ngaya nje. Ayishaya nayo Oscar Mbo grand kodwa between the two hayi. Oscar Mbo. Oscar Maskova nakithi. Then khona umunye umphethe lapha. Between soccer ne rugby. Soccer. Yeah. Then PM ne video. Ish. Yalonto mina ngiyibuke nange-age man. I at my age VW kodwa. Yeah, ne. Ku BMW wakudala. BMW manje. Kona uNtswempe kona vele phela mase kuthiwa uthi khetha mhlambe ubest yabo. Mhlambe ya uBM vele ngawo yabo. Hayibo, it's not the same company. BMW and VW. Noma BMW Under VW. I think VW kodwa iona ama brands amaningi uVW. Ngisho Lamborghini, Porsche. Angisazi namaphi kodwa amaningi. ngathi Mercedes. Anginayisho kodwa amaningi. Umuntu nenkinga eVW uthi phela beyisa Mercedes. Yeah, confirm What's the question? What is BMW the same thing as BM? Is it under? Yes. Namuthi nje uthi companies under. Namuthi car brands under. VW yeah. Kodwa maningi. Yeah, maningi. Enye into futhi ephethe ama brands amaningi uToyota maningi phansi kwaToyota. Maningi. Confirm and bese siyavala bese sishayile kabi then uzoshayile lokho nje i-shout out just that bafethu igama lami ngimpendulo ngicela nifollow i-podcast kaSanele. That's it. We just send us But to answer a question, no, UPM is not under VW. Mercedes. I don't think so. I think by Medela. It's no. Those are big brands. Volkswagen is not owned by Audi, BMW, and Mercedes-Benz. So no. Yeah, my brands makhulu mabili. I don't think. Naloko ngathana noma ngeke ngisayalwa kodwa hleze phatho sa Lionel Messi no Cristiano. Oh yeah, no, I'm gone. Oh, what brands are owned by Volkswagen? Oh no, it's Audi, Bentley, Bugatti, Audi. Yeah, Audi, not bad. Porsche. Out of it because ngisho shama phatho ubona nje kufake u2 amalogo. Then ke bafethu ngidinini Ngithi podcast yethu so ngicela ushayele podcast shout out bafo. Then siyayivala phinde ushare ama contact details zakho ukuthi utholakala kuphi. Yes. Kumbuzo yakho ngithi khona la kuma games ozoqhathanisa mhlawumbe uNomzamo Mbatha nomunye umuntu. Ngikaza yo mama ke. Awukithi ngilindele ukuthi uSibani maskora asayinomzamo. Ngiyadlala mfethu ngiyadlala. Kambe what do I say? Yeah, we are endorsing the podcast kaSanele, we are endorsing. Sanibonani bafowethu umpendulo Mwandla lo. Big shout out to the podcast kaSanele. Please like, subscribe, and follow on YouTube. Yes. I think please follow their pages and everything. Yeah. Siyabonga. Siyabonga bafethu sibonga kakhulu ngekhathi sakho futhi sifisela okuhle kakhulu mhlawumbe nisazofika nje sishaya i-return maybe sesibona lama satellite office mhlawumbe sesishaya khona lapha kwakho bafethu remember 10 years ago sasikhuluma ngale nto siseshutha sibonga kakhulu danke siyabonga. Siyabonga.